Hallelujah, amen. Njalo uNkulunkulu uyathanda ukuthi enze isikhumbuzo ngezinto angafuni ukuthi sikhohlwe izona, ngokuba uNkulunkulu ezivumelwaneni zakhe uwenza ukuba kube khona into ezoba isikhumbuzo, fana noma ubona i-rainbow ikhombisa ukuthi kuyisivumelwano kumele sisikhumbule sikaNkulunkulu, lapho uNkulunkulu wenza khona isivumelwano kanye noNoah ukuba angeze aphinde abhubhise umhlaba ngamanzi. Lokho kuyisikhumbuzo uNkulunkulu afuna ukuthi sihlale sikukhumbula. Fana nomhla wokuphumula, uNkulunkulu uwenze ukuthi uhloniphe lo mhla wokuphumula ngokuba kuyisikhumbuzo sento awayenza uNkulunkulu, ukuba uNkulunkulu waphumula ngosuku oluyisuku lesikhombisa. Futhi uNkulunkulu ushilo kubantu bakwa-Israyeli ukuba kufuneke nazi ukuthi wonke amazibulo, zonke ezidabule isibeletho ezokuqala ukuphuma esibelethweni, nazi ukuthi konke lokho kuwokwami, amazibulo awokwami, ukuba nikhumbule ukuba uma nginikhipha eGibhithe ngabulala amazibulo wabantu baseGibhithe. uNkulunkulu uyathanda ukuthi enze njalo ukuthi singakhohlwa, sibe nento ezosikhumbuza. Fana noJesu uthe, uma nidla umzimba wami udatshulelwe nina, uma nudla kumele nudle ukungikhumbula. Usho ukuthi njalo masudla kumele sikhumbule uJesu, nesiphuzo sikaJesu siyisivumelwano esisho kumele njalo sikhumbule uJesu ngokwenza lokho. Usho khona ukuthi uNkulunkulu uyathanda ukuthi enze ukuthi sikhumbule, njengana noMoya Ingcwele ethunyelwe emhlabeni ukuthi uzosikhumbuza. uNkulunkulu uthanda ukuba sihlale sikhumbula izimiso zakhe nezinto azikhulumile, amazwi akhe singawakhohlwa. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo, bantwana benkosi, uma ngikhuluma lapha namhlanje ngikhuluma ngowesifazane oshaywe uNkulunkulu, ukuba uNkulunkulu umshayile owesifazane umaqeda wenza isikhumbuzo sokuthi kungakhohlwa lokho owenzeka laphana eEden. Asifunde izwi. Ngiyanibingelela nonke bantwana baNkulunkulu abathandwa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Makube kuhle kini bantwana baNkulunkulu, Moya Ingcwele ehlezi nani. Asibheke incwadi yeGenesis chapter 3, sibheke uverse number 16. Wathi kowesifazane, ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho, uyakubeletha abantwana ngobuhlungu, ukunqanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho, yona iyakukubusa. Amazwi kaNkulunkulu lapha ekhuluma nawesifazane ukuthi uzomenza ukuthi owesifazane abe nobuhlungu obukhulu umekhulelwa azala abantwana, futhi ukunqanela kwakhe kusho ukuthi abuswe indoda yakhe, yona indoda ezombusa. Ngokuba uNkulunkulu umeshaya wesifazane laphana emveni kokuthi umuntu wesifazane evumile ukudla lapha esihlahleni sokwazi okulungile nokungalungile, lapho kunokufa khona, lahlekiswe uSathane. Umeseqedile waqeda wahamba wayodlisa indoda yakhe, wayindoda yalalela amazwi omfazi. Lapho ke siyezwa uNkulunkulu usethukuthele seke yahlulela uhlulelo wesifazane ukuba uyowethi njani, uyothi umfazi abelethe abantwana ngobuhlungu. Lokho ukuthi abeleke kuwenziwa wesilisa, ngokuba uNkulunkulu umhloniphile owesilisa, ngokuba uyena amlethe kuqala emhlabeni, uyena amnikile futhi nomthetho wakhe ukuba afundise owesifazane. Lapho ke sizwa khona ukuthi uNkulunkulu usethi ke manje owesifazane uzobeletha. Ngeke abelethe owesifazane indoda ingekho, kusho ukuthi kumele kube khona indoda. Yona indoda uNkulunkulu ayisebenzile ukuba ashaya umfazi. Uma owesilisa elala nomuntu wesifazane emkhipha ubuntombi bakhe, akumnandanga, kubuhlungu lapho ukushaya kokuqala. Lapho futhi uNkulunkulu emshaye khona owesifazane, umshaye na ngokuya esikhathini sakhe. Lapho ekuyena esikhathini sakhe ukukhunjulwa kwento yenziwa owesifazane, uNkulunkulu amshayile ukuba izinyanga nezinyanga owesifazane kumele akhumbule into eyenzeka khona laphana kuphi eEdeni. Manje ke owesilisa ubusa phezulu kowesifazane. Yiloko ke manje owesilisa uyena umeshaywa, kuthiwa ushayelwa ukuthi ulalele izwi lowesifazane. Ushaya ke yena ngomhlaba, ukuba umhlaba ngeke uze umvelisele lokho akufunayo. Manje umhlaba usuzovelisa izinto eziyameva. Ameva ke ahlabayo angasikona ukudla kuzomela akusebenzela, lime, atshale, asokole ukuze adle ithuthuza ngesimanga sowesifazane.
ngokuba laphana siyeza ukuthi uNkulunkulu kwenzile lokho ukuthi enze isikhumbuzo kowesifazane ukuba owesifazane azazi into ayayenza noma kwenzeka kuye lokho azi ukuthi owesifazane baningi abesifazane uma beyesikhathini beyibuza uNkulunkulu ukuthi I wonder uNkulunkulu ngakwenzani ngoba baba nama pain ababiza ukuthi ama pain period umuntu mayesikhathini ashaywe ama pain period lawo ma pain lawo ke awukushaya kaNkulunkulu eshaya umuntu owesifazane lapho owesifazane usemithi khona akasabi shaya ngoba seshaya usilisa ngokuthi abe omithi akasayi esikhathini kepha manje sekezwe obuhlungu bokuba ekhulelwe nanokuthi umelethe umntwana lapha emhlabeni kuba buhlungu kakhulu ukushaya uNkulunkulu lokho ukubuyisana kanye noNkulunkulu ngoba uma uNkulunkulu eshaya umuntu uNkulunkulu ehlilela umuntu usuke ebuyisana naye usuke elungisa lokho kwenzile umuntu okubi lokho uNkulunkulu yakwenza kuze kufike isikhathi lapho uNkulunkulu khona esenela khona ke manje ukuthi usempanishile wesifazane wanele ngokuba uma bekhula bobabili owesilisa nowesifazane kulo wesilisa kuthathwa amandla ukuthi akwazi ukuthalale nalona wesimame lo wesimame uphelelwa ama-period angasabi nawo ama-period kufikele lapho khona sengasazali lapho kusho ukuthi ke sekebhadalile icala lakhe uNkulunkulu umsindo wakhe sowehlile lapho isigwebo sakhe usekesibhadele uNkulunkulu. Asizwe futhi elinye izwi lapho uma ngiqhubeka nayo le ndaba isambulo 22 sibheke laphana uverse 2 phakathi kwesitaladi sawo nomfula emacaleni omabili kukhona umuthi wokuphila uthela izithelo ezi12 uthela izithelo zawo izinyanga ngezinyanga namaqabunga omuthi angawokuphilisa izizwe. Lapha ke ngifuna wazi ukuthi uNkulunkulu uma yenza owesifazane ukuba inyanga nenyanga wesifazane aye emaperiodini wakhe wenza ukuthi kukhunjule le ndaba yokuthi kunomuthi osezulwini kulowo muthi okuphila umfazi udlile emthini lapho okumuntu ukwazi ukuhlakanipha ukwazi okubi nokuhle lapho ke kulowo muthi lona uvela izithelo eziyishumi-12 lokho kuyisikhumbuzo kweshumi-12 kuyisikhumbuzo sezizwe zawa-Israyeli eziyishumi-12 kube soba ukuthi uthela izithelo zawo inyanga nenyanga kusho kona ukuthi owesifazane ushayiwe indlela uNkulunkulu amshaya ngayo ngendaba yomuthi indaba yomuthi isho kanjani ukuthi amaqabunga omuthi angawokuphilisa izizwe usho ukuthi ke manje ukushaya komfazi ukuhlanjululwa komfazi ukugezwa komfazi kuba kube ukuphila kungasabi ukufa ngoba umfazi wayefanele ukufa ngoba wayephulile umthetho kaNkulunkulu manje uNkulunkulu wakhetha ukuthi angambulali kepha amshaye manje uma wesifazane eshawa uNkulunkulu njalo usho ukuphila kusho ukufa kusho ukuphila ngoba lamaqabunga lo muthi awokuphilisa izizwe ukushaya komfazi nokuya komfazi esikhathini ukuphiliswa kwezizwe ngokuba kuneyinsuku lapho umfazi amele khona akhishelwe ecaleni abe ongahlambulukile kuze kudlule ukushaya kwakhe ahlambuluke ngegazi lakhe ngokuba uma kuhlanjwa isono ukugezwa kwesono kufuneka igazi liphuma kowesifazane lisho ukugezwa kowesifazane negazi okuyigazi likaJesu lisho ukugezwa kwethu ngokuba egazini kunokuphila kusho uNkulunkulu uthi ningalidli igazi ngoba egazini kunokuphila owesifazane uma ephuma igazi usuke ephuma ukuphila kuyena lokho kuphila ke kuwenza ukuthi ke kugezwe owesifazane kugezwe isono sowesifazane izinyanga nezinyanga kuyisikhumbuzo lokho ngokwenziwa wesifazane laphana kuphi eEden uNkulunkulu akafuni sikukhohle lokho yiloko ehlale njalo ekwenza ukuthi kukhunjulwe ngani ke uzozwe nalelinye ivesi uma ngilifunda lapho uzozwa kahle le ndaba engikhuluma ngayo sibheka laphana kwincwadi kaLeviticus 15 sibheka u19 uma wesifazane ukucucuza kwakhe kube igazi uyakuhlala engcolile izinsuku eziyisikhombisa bonke
thintayo bayakuba ngabangcolile kuze kuhlwe. Yabona ke lapho ukuthi umuntu othinta owesifazane uzongcoliseka ngoba owesifazane usuke esengcoleni kwakhe lapho uNkulunkulu emele amgeze khona amhlambulule. Kepha uma umthinta nawe uyabandakanyela lapha engcoleni kwakho ungcole kuze kuhlwe. Kepha yena owesifazane kumele azibalele izinsuku eziyisikhombisa ukube abe uhlambulukile. Isuku lesikhombisa siyalazi ke usuku lokuphumula kaNkulunkulu. Isuku lokuphumula kaNkulunkulu naloko kuyisikhumbuzo. Izinto uNkulunkulu afuna sizikhumbule lezi. Ngokuba uNkulunkulu ufuna njalo emthethweni wakhe sikukhumbula kushilo, siwakhumbule amazwi akhe. Kubeka izindlela eziningi sokuthi sikhumbule amazwi akhe, sikhumbule ukuthi uNkulunkulu ukhulume wathini, usiyale wathini. Njalo uNkulunkulu uyayiphinda esikhumbuza ngezimiso zakhe. Lapha uyabona ukuthi uNkulunkulu ihlelile ke indaba yomfazi. Yabona ke kukhona ibhalo lapha eyishoyo khona ukuthi athi uPaul angimisi ukuba wesifazane ashumayele ame ebandleni ashumayele, kodwa wesifazane uma enento afuna ukuyibuza ayibuze endodeni yakhe, ngokuba owesifazane kumele akhothamele indoda yakhe. Owesifazane ubuswa indoda yakhe. Yabona ke njengamanje sike isikhathi nesinzima lapho khona kumele sibavumele ukuthi abafazi bashumayele, abafazi bame lapha epulpit ngaphambili, ngokuba abesifazane uma singakwenzi lokho bayakusitoyitoyela futhi bayathoyitoya uma abesifazane benganikwa ithuba lokuthi bafundise bashumayele ngani ngokuba sikulesikhathi esikusona. Kepha ke lokho akusiyiphutha kithi ngokuba kukhona indawo lapha eshoyo ezibhalweni ukuthi idivorce uNkulunkulu akazange wayenza. Kepha abantu bakwaIsrael bafuna idivorce kuMoses. uMoses wabanika idivorce. Ulapho kusho khona uJesu ethi kwakungenjalanga uqala ngokuba nina naforce uMoses ukuba aninike umthetho ukuba nehlukanise nini divorce. Uthi ke uNkulunkulu mekhuluma lapha kumprofeti uMika uthi idivorce uyizondile uNkulunkulu ngokuba idivorce embathisa izingubo zomuntu ngolaka. Kusho kona ukuthi into engalethwanga uNkulunkulu. Nathi lokuthi sivumela abantu besifazana ukuba bashumayela akusinto elethwe uNkulunkulu, kepha into abasifostelayo ukuthi siyenze ngokuba bafuna nabo inkululeko yabo. Ngokuba sikhuluma ngenkululeko, siyenkululekeni uJesu wasiphewa, nabo bafuna inkululeko yabo. Sikwazi ukubavimba inkululeko yabo, bayobona uNkulunkulu, uNkulunkulu oyokhuluma ngabo abone ukuthi wenza kanjani. Ngokuba ke uma thina sime phambi kwabo bayawusitoyitwela kungasabe kuhle phakathi kwethu kanye nabo. Ngoba siyakwazi ukukhulunywa yizwi, siyakwazi ukuyiqiniso, siyakwazi ukuyiqiniso ukuthi kuhambe kuyiveze ukuthi kuyiqiniso. Ngoba owesifazane ke umenikiwe ukuba makabe umfundisi, umenikiwe ukuba makenze izwi laNkulunkulu. Ngale ikhathi eziyinsuku eziyisikhombisa uzowenze kanjani na? Ngoba ngale izinsuku eziyisikhombisa kumele aqhubeke asebenze. Yiloko uNkulunkulu efunile ukuthi abesilisa kube hawo abatholakalayo besebenza lapha ethempini lakhe, kungabi abesifazane, ngoba abesifazane nokungahlambuluki nokungcola ababa nawo. Manje ke owesifazane uma sebekwabe umfundisi kunenkinga nje lapho ezikhona esingeke ke futhi ke sibhekane nazo njengamanje sihlalutshwe zona ukuthi ngisikhuluma ukuthini. Kepha into efanele siyenze ukuba sikholwe izwi laNkulunkulu. uNkulunkulu wenza isikhumbuzo ngaso sonke isikhathi. Uyafuna ukuthi sisindiswe ngoba icebo laNkulunkulu emhlabeni ukusindisa abantu bonke abaphilayo. Njengamanje mntakababa, uNkulunkulu wenza isikhumbuzo kuwe ukuthi ukhumbule ukuthi uNkulunkulu wozwelo ukuthethelela amacala akho ungakamazi uNkulunkulu, ungafikele kumazini wase kuthethelela wakugcina wangakubulala uNkulunkulu ngoba efuna ukuthi uphile. Mntakababa, uma ungakazani noJesu, ngifuna wazi ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu elethwe lapha emhlabeni ngegazi layo ukuba isisindise esonweni, njengaloko indodana kaNkulunkulu ifana noAdamu, okuAdamu wesibili. Lithi izwi uAdamu wokuqala sangena ngaye isono, kepha uAdamu wesibili okuJesu kula siphume ngaye uJesu isono. Ngakho ke uma uNkulunkulu eletha uJesu, wayelethela uJesu ukuthi sisindiswe. Wena obackslidile, ngiyacela mntakababa, buyela eqinisweni, ngokuba iqiniso yalazi. Buyela eqinisweni, kunosizo oluhlabayo kule ndawo kuyo. Buya kuleyo ndawo. Uma ungakazani noJesu, ungakazinikela uJesu, isikhathi leso mntakababa. Kholwa uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu uze lapha emhlabeni ukuzokusindisa. Angasindisi wena kuphela, asindise bonke abantu balapha emhlabeni kwabo, boyisane noNkulunkulu, babe nokuthula noNkulunkulu, kube kuhle phakathi kwabo noNkulunkulu. Ngithi akube kuhle phezu kwakho nabendlu yakho, uNkulunkulu akwenze kahle. Alothu uthando nomusa kaNkulunkulu hlale nathi manje kuze kube phakade. Amen.